abathakathi basemsini nalo liyakhala. Awuzihade benganganoma ngikhuluma uyikho kunegazi labantu abafa bethakatha likhala livimba njengoba nihlushwa nje wezwidwe maniphakama nidonswa igazi labantu ababemelene neprogress yabantu emsinga ngoba nina uhambo lwenu liningi igazi lisemsinga uhambo lwenu awosokapha ilama mushakasa mabengathiwa nje ngisangoma mabengathiwa ngisangoma bengingathi kufanele koqoqa umndeni wasekhaya ke kugezwe ugezwa abantu bagezwe igazi lalela ke angithi ongathi umuntu mayefa kodwa mampostoli ukhona yini kodwa ngithandazele phela mngana thandazele mngana insima le umuntu mayefa kufa yena kodwa ugcobo alufi. Ngizwakela uBhengu wafa kodwa ugcobo lwakhe luyaphila. Banikazi ba uMgidi wafa kodwa ugcobo lusaphila kofisa kuphi nako Duma basagijima ngogcobo kodwa umnikazi wakhe okay mhlawumbe ngizwa ke ngibuyele la kunina ngoba nina nabantu betheology. uElisha wafa wangcwatshwa uthe ngesikhathi sempi baphatha isidumbu mabephatha isidumbu sabasinda base besijikijela emgodini kanti kulomgodi kwangcwatshwa uElisha kwasho ukuthi amathambo kaElisha Allah uElisha wafa kodwa ugcobo luyaphila. uElisha wafa indoda yavuswa ugcobo lwendoda ekade yafa. Ngizothi mina kunabathakathi abafayo kodwa izinto zabo zisaphila. Ngizwa ngithi mina babethakathi bafa kodwa izinto zabo manje zime impambanweni zemgwaqo sasemsini kudingeka amanxusa abantu abathandaza emsinga ashonaphi ama-intercessors asemsinga ngoba sekwisizini ekufanele kubhodloke imvuselelo emsinga. Manje ivinjwe imimoya ugcobo lobuloyi ivinjwe ugcobo lubi oluvimbile kunokushakathayo kunezinto efunani izibhodloze ningazibhodlozi la nimikhona nisibhodloze emuva kungathi singahlehla bantu basemsinga singathandazi la simikhona sithandaze la sifele. Mangithi ngicela nithandaze ngihlehle ningathandazi lithi mikrikoshuke likeshotheya eneshuka ngifuna nithandaze ngihlehle